Hey, Magic. Hey, it's not good. How about the coach? Hi. Hey, you don't have a subscribers on YouTube. I am from the way column. Hey, I can't tell you what I'm doing. It's fine. Hey, what's the last one? Hey, you know that in my center, it's something. Hey, you know, but I'm trying to many things up in our business. I'm telling you, I want to be something to my people. Who's one of my subscribers on my name? Uhamba kanti wonke umuntu ohlala ngendlela impethu yomtshengisi mina mfethu ngummeji o-ekthana IZILIMA ZENDAWO ne-channel YouTube ngathi subscribe ngiyakutshela mhlambe othi kuphela iviki okuno-10,000 subscribers bethu mina sishayile impahla mfethu Plan ni right. Kodwa ngingamceli ukuthi subscribe. Subscribe ngoba ethanda. Yabo. ya ngoba phela ngomcela Ngimwenzela mina ukusubscribe. Subscribe ngoba kusukuthanda. bathi futhi uyamcela kade amavidiyo akhe awathandi yabo uzoba yi-waste Kodwa ngimtshele just in case me-check ke abone ukuthi uyathanda mase ya click subscribe. bizana nawe ngithi ngihamba namabethu engikhathele ndoda khathele Ufuna ngibangele manje? ngisawulala ngithi apho singabangena isohlangana lethi futhi Awungeni vele ntambama. hayi ntambama mlele baba Hayi, nantambama siyabangena namanje ngiyobangena. Futhi awuthi ngihambe khona manje nje. hayi sobonana baba Hayi. Ufuna uqinisile ke. Sanibona. Ngixolisa ukuniphazamisa. Niyabona lo muntu enikhuluma naye njengamanje. Hayi uMagic, ithi angizonitshela nje ukuthi hayi. Imini uMagic. Magic one. Phela usho uMagic osanda wenzani? No, bafowethu mina ngi-actor laphana kwezendawo entertainment, ezilimeni zendawo lapha ku YouTube channel yethu nje ezendawo entertainment. Uyabona ifoni yakho ba, ifoni yakho. Iyona le. Letha la khombisa. Yabona mfethu, ngifuna ushaye iselfie nami, ukhombise nabanye abantu ukuthi wena uhlangane noMagic wezindawo entertainment. Anginibona. Asiphendule ikhamera. Yeah. Hayi, mfethu, usiyokhombisa nabanye ukuthi hawu, ushuthe noMagic. Just the Magic from ezindawo entertainment. Isiphazamisi wena. Nijole kahle ke. Hey, kabi khamba kanjani? hamba Nazo yazi ukuthini? Bengifuna ukukutshela nje ukuthi yimini uMagic. Magic one lona uMagic lo wezendawo entertainment o-actor lapha elimeni zendawo. Awufuna ukushutha nami? Jesu ushuthe nawe Ushuthe nami, ushuthe nami. Ngenzela ukuthi ukhombise nabanye abantu ukuthi wena ushuthe noMagic. Jesu Ushuthe nami. Imfela la kusiphi? Imake sishintshe ikhamera. Shitwa la. Ya, woza. Hayi, kabi. Usiyokhombisa nabanye ke lapho ukuthi becheck ezindawo entertainment bese siklala. umuntu uyafulelwayo la Hey, hoy bafu khambani. Izorazo bathi. Hayi ku right. Hayi futhi ngisangitshele nje ukuthi hayi mina uMagic. Magic one lona. Hayi futhi lo esithala pha ku-YouTube kwezendawo entertainment. IZILIMA ZENDAWO. Exactly mina lo. Oh, IZILIMA Hayi ZENDAWO. awufuna ukushutha nami. Oh, hayi bafo singashutha. Eish. Kodwa manje inkinga khona, ifoni yami inenkinga yeself, ayishuthi. Kodwa singashutha yakho bese ungisendela uSherry. Oh, hayi. Lungile mfowethu hayi. Lento uselfie. Into uba shintshe la ikhamera. Bengakuthini? Shaw selfie bafo. Nazo. Oh, bona to ayiphethe wena. Oh, hayi. Sishaya mfowethu. His. Kodwa manje bafo. Iblow lakhe nathi ngizolile kwenzala. Oh, bafo phela izinto lezi into eseyisinake lo siyabo. Siyabonga abafethu ukuthi nesisize lapha nisubscribe ku YouTube sesiyobheka ku 5,000 subscribers manje.
nami ngisebenzisa iplan engitshele usinami ukuthi bengifuna abantu beview ama-videos ngenze njani hayi. Yazi ubhuti uye wangitshela ngaleyo plan. Pho manje ukhalelana. Senami sengihlangane nesigebengu la. Ngacela ukushutha naso ukuthi sishuthe sikhombisa abantu ngabo. Hayi sesangikhombisa ukungcola ebhlukweni nami ngakubona ngathi ngisayithuna ukuthi iblue. Mengithi ngiyaphenduka umfana sebalekile nefoni yami. Ngikhuluma nje mina. Ngisenefoni. Jesu! Thula bhuti, mina nabangani bami sokuhlanganisela imali yefoni. Ngiyaqala na. Ngajabule. Ngistawude mngani wami. Ngiyaphila mngani wami, yini kwenzakalani? Stawude yazi ubhuti wami uMagic uvelelwe inkinga. Umagic ubhuti wakho lo ekusakuzilima zendawo. Yini bamenzeni? Kuhlangane nesigebengu sambamba inkukhu. Benginesicelo sokuthi simdonathele simthengele ifoni. Lo nto ngiyithanda kabi. Ungayenzela noma yini uthi ngibheke. Oh ayinako ukuphupha, Ngiyabonga Stawude mngani wami. Hayi please. Yaphila keke mngani wami. Yebo. Yazi Magic bambamba inkunzi bamphuca ifoni. Awubandla sorry. Manje noplan kwenzani? Bengifisa simdonathele simthengele ifoni. Yazi nenyanga ikatshe kanjani wena? Jesu! Manje no Ramaphosa kafaki labo 50. Jesu! Ngitholani? Kodwa nani mala isaphumile esaqhamuka nayo. Oh, ayi nakhe ngitholayo ayi. Ngiyabonga keke mngani wami. Uyaphila Dunye mngani wami. Yazi phela uMagic bambamba inkunzi bamphuca ifoni. Awubandla sorry manje uplan kwenzani? Bengifisa ukuthi simdonathele simthengele ifoni. Athi ngibheke mngani wami ngiphethe. Nakhe ngitholayo. Ngiyabonga Dunye mngani wami. Yaphila tapasi mngani wami. Yazi phela uMagic ubhuti wami bambamba inkunzi bamphuca ifoni. Awu sorry manje plan senze njani? Ngiplana ukuthi simdonathele simthengele ifoni. Othi ngibona ukuthi ngiphethe la. Ngiyabonga tapasi mngani wami. Yaphila amateki mngani wami. Sure. Yazi phela amateki ubhuti wami bambamba inkunzi bamphuca ifoni. Sorry manje ngicabanga ukuthi senze njani? Bengicabanga ukuthi simdonathele simthengele ifoni. Athi ngibuka ukuthi ngiphethe la. Ayi nakho ngitholayo. Ngiyabonga amateki mngani wami. Awu, uthi sengibuye. Hawu uhambe kahle. Hayi-ke, kumele ngiphiwe abangani bami. Jesu! Lana. Jesu! La. Oh, imina engingayikhiphanga. Ngabona njengamanje uno-R1.60. Jesu! Sekusuyoyigcwalisela. Sawubona wena ngibukayo. Wena uyangibona, mina ngikuboni. Ngisacela ulike, ushare, usubscribe nabangani bakho. Uma wenze njalo, sizozwana. Sitholane emoyeni. Danke ngiyabonga.